Yazi ngihleli la ngibona le game le ikhale ngol Stars versus iMagisi. Yabo right now we have time. And indlela ekudlalwa ngakhona I can't believe ngibukela ibhola la South Africa. I can't believe ngibukela ibhola la South Africa. Indlela le team le ikhale ngol Stars edlala ngakhona. Ungazi uyitshela ukuthi mhlawumbe abadlali abalandwe phesheya indlela abadlala ngakhona. Yabo. And mase ubheke leli side labafana abancane leli. Yabo leli side labafana abancane kuyakutshela lokuthi ibhola la manje alisafani nebhola lakudala. Yabo kwiPSL isishintshile indlela yokwenza. Right now abafana abancane sebeyalithola ithuba sebeyasithola istage ukuthi bayibonakalise ukuthi badlala kanjani because indlela esethiwa yakhona iCalling Knockouts iCalling All Stars abadlali abawu6 abaqhamuka kwiDDC mase kuba khona abadlali abawu6 abadlala kuPSL bayanikezwe ithuba abafana ukuthi bakwazi ukudlala yabo. So la kule scheme lesimase ubheke ama youngsters indlela amaningi ngakhona ungathiwa ngempela abadlali abama-senior impela la uDupreez kubumbathus Obas mase kubula uBafu lo Sipho China epalini mase ubheka ischeme bezidlala first half most of those players abafikile ku23 first half most of those players abebedlala kuleya game le right now ba lead u3-0 score yabo lokho kuyakutshela ukuthi ibhola la manje selishintshe impela and no coach kumele banikeze abafana ithuba lokuthi badlale yabo Hlongwane lo dlalela iKaizer Chiefs ube strike uShay Brace right now Shay Brace Kaizer Chiefs ayinasi striker bhana khona uRanga Chivaviro khona abosayi khona aboDupreez yabo intwana kumele inikezwe ithuba umbonile uZwane namhlanje udlalile Shay goal and assist ku first half yabo i second half ngisayibuka right now but le first half le indlela edlalwe ngakhona yabo ingijabulisa impela bafethu intwana kumele inikezwe ithuba bafethu lento lemeli iyekwe nje le South Africa ukudlalisa abadlali bangale befika la South Africa bengadlali kahle yabo intwana iyona future ayibholela la South Africa.